uNkulunkulu akakulonde kubusisa kama kupastor ngithayile ngifleke uphile uphumelele namba ke uma ungumlandeli ungayisimisa kusongo 9 ekseni ya 5 ntambama kuphela uyangifonela ku WhatsApp kanti ke nako kunye kubalekile ukuthi ngokuthi call isikhala somsebenzi osaziyo usithinde kunomuntu onomsebenzi ngamanje ngabe ukorobo okade ingane kade indlo noma umsebenzi around Gauteng kodwa kamele channel sizolishintsha umona sisiphakamiso nawe ungalahlela sizothela kole right yini cause new flick uyamene kakhulu no Netflix ngokusho kwabantu abaningi futhi abanye bahlule ukulibiza new flick bathi na flick njalo njalo so shintshe igama siqale kabusha so nako kunye singakusho ke la sibheka udaba umlandeli la obuzeke la uphupha ugeza ikhanda nako singakusho ngokugeza ikhanda washing your head number 1 ngokwesintu uma uphupha ke ikhanda kuwuphawu hluma oligeza olingasho ukuthi kungenzeka uyakhunjuzwa ngesikweletu esikhalele sokugeza nokuhlambulula idalo zakho 2 ngokwesinye isikhathi uma uphupha ikhanda kuwuphawu oluhle uma oligeza lo ngasho ukuthi ngenzeka usohlambulukile nokungcola kusukile uma ngokuthi ikade usanda kuzihlambulula kakhulukazi mangokuthi ngesikhathi ukugeza kade isuka phela insila lasala lihlanzekile lo khanda 3 ngokwenkolo uma uphupha la ikhanda kuwuphawu oluhle uma uligeza olungasho isinyathelo sokuphenduka ukulahla izono nokusindiswa kanye nokuzingcwelisa nje phambi kaNkulunkulu kukaJohn 13:8 Petro wathi kuye awusoze wageza izinyawo zami naphakade uJesu wamphendula wathi ke uma ngingakwazi ngingakugezi awunazi isabelo nami ngingakugezi awunazi isabelo nami Simon Petro wathi kuye Nkosi akungabi izinyawo kodwa zodwa kepha ke nezandla nekhanda kanti ngoba seRoma 12:2 ningalingisi leli lizwe kodwa ke niguqule isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu siyabonga besibheka la uphupha ugeza ikhanda akuvama umusa libusisa Kuleka kuyo Jesu